umnikazi we-tuck shop. Oh, Yena okay. uyena oyisebenzisayo. Oh. Eyami kodwa ngayinika yena. Oh, Ngathi okay. akasebenzi. Okay. Yena lo operator la. Okay. Kodwa mhlawumbe sangibisa ubaba yasho kakhulu, sangibisa kakhulu. Ebesihamba ngakho nje umuntu omdala ukubheka nje ukuthi izimo zenu nje bese emalokishini zinjani ngoba sibheka kwezinye indawo sokunabantu abaningi bokufika abasuka ngaphandle abatha over ama-tuck shop and sine-concern ukuthi umnotho wethu emalokishini uyahamba nanokuthi mhlawumbe iziphi ingqinamba ezenza ngigcine nibe ney'nkinga nina abantu bala e-South Africa gcine sokulingena abantu bangaphandle yilokho nje indima ekumele sikubheka ngoba siyafisa ukuthi silungise umnotho wethu esifundazweni. Sinazo iy'nkinga. Abantu bathenga kakhulu kulabantu bangaphandle. Ngendlela amaxabiso ayo aphansi. Ngoba nabo angibazi ezabo izinto ukuthi bayithenga. Kodwa-ke abanye sebeyaxwaya phela manje ngoba badayisa into e-expire. Ayingekho mthethweni. Ngoba phela nina nisuke nisendaweni niyazi ukuthi umphakathi wenu into oyidayisayo uyakwazi ukuyi-check ngoba udayisela umuntu eno-poison into e-expire lobu uyazi ukuthi kumele uvikele umphakathi bona banandaba nomuntu wala-South Africa bazoyenza imali bona so sebengenandaba kakhulu sifisa kakhulu thina ukuthi mhlampe uhulumeni yini esingayenza ukuthi ningayitholi ingcindezi yokudayisa iy'tolo zenu noma niyirinjisa abantu bangaphandle ngoba yilokho ukuthi abantu ubekade operator agcine umuntu senengcindezi asidayisa sinikeze umuntu wangaphandle isitolo. Singajabula phela uhulumeni mengase sixhase mhlambe ngesitokwe kanjalo noma yimali asithengise isitoko. Yes. Singakujabulela lokho. Ngoba phela abantu abaningi abasebenzi. Yeah. Imali azikho. Wathi nayikho into esiyidayisayo. Liyashona ilanga ungadayisanga lutho. Ekubeni umuntu okusizayo ezobe efuna ukuthi umuholele mayiphela inyanga. Uzomuholela ngani uma imali ingekho kuwena ingangeni imali. Kuba nzima kakhulu uma sisibakhokhela sekuphela inyanga. Anti Khosi umnotho wethu ukhona la kuma-spaza shop yikho kumele sizame ukuthi nithole i-support leni okhala ngayo ngoba enye into ekhona eyenzakalayo kulabantu bangaphandle mabethenga bona banendlela ukuthi bethenge bebaningi bezi-bulk buying ukuthi bathenga ama-warehouse kufika ukuningi kubona bese bekwazi ukudayisa ngento in-price encane kunabantu balana engicabanga ukuthi yile sikhuluma ngayo thina ku-Action SA ukuthi kumele sikwazi ukusiza abantu kuhlanganwe makuthengwa ufike nje izinto ziningi khona na ukwazi ukuthi wenze i-profit njengoba usho ukuthi nomuntu osebenzayo yile yokukhanda amathuba emisebenzi le ngoba uma nakukhula ibhizinisi lakho uqasha nabanye futhi kanjalo ngoba kuba busy mayekho busy awuqashi umuntu abantu abasebenza abantu abasha. Yeah. Hayi no siyabonga ngoba siyazi uyasho awuphathekile kahle sangimisi kakhulu bokubheka nje izimo enjengalezo kodwa siyanithembisa ke nje ukuthi sizobheka kakhulu usimo sabantu bakithi ngoba siyakholwa umnotho waselokishini iwona obaluleke kakhulu kubantu bakithi. Yebo. Siyabona kuba la ekhaya Ekamthini. umthini siyabonga.